Namhlanje ngizokhuluma ngodaba lokuthi why ngiqashe noma why inkampani iqashe uKelly Khumalo kulomcimbi lo wefestival esizoba nayo ngomhla ka-14 October. Why inkampani iqashe uZandi Khumalo kulomcimbi esizoba nawo ngomhla ka-14 October. Why inkampani iqashe uKhuzani kulomcimbi esizoba nawo yaqasha igcokama elisha awumadoda inkunzi madoda yazoqasha oJumbo. Why iphinde yathatha uphuze chemist inkampani lomcimbi esoba nawo ngo-14 October. Siphinde futhi sibheke ukuthi why iphinde futhi yathatha namageza amahle, yathatha noPotso, yathatha noBahubhe nethwasa lekhansela, yaphinde futhi yathatha nobuselaphi lo wayecula kumthento ubuselaphi uDr Buselaphi, yaphinda futhi yathatha udladla mshunqisi. Yabo baningi impela nje, ngoba ko MC nje khona ngisho uThasi Milani, ko MC khona uJathu Godo, ko MC khona uNaymaps, ko MC khona uKini Shandu, uyabona, ko MC khona uBK, khona ubingelele backstage lapha yana, khona umdonso kaDonseki, uyabo, baningi abaculi abakhona lapha, khona oJumbo, uyabo, baningi nje abaculi abakhona. Why inkampani? Why? Mina ke angisoze mina ngakhuluma into ngididizela mina. Njengoba ngifuna ukucacisa ukuthi why uKelly Khumalo imthathile, why uZandi Khumalo ekhona, why nabaculi bonke nengababizanga manje olaxapha why bekhona. Ngizocacisa namhlanje. Anginendaba ngoba into mina mayisi approve esigodlweni, ya approve abantu abanomakhandakhanda, ya approve abantu abezayo. Mase mina ngiconsulte nabantu abanomakhandakhanda bathi yes siyamdinga King, bathi siyacela mKing mlethe uKelly Khumalo, siyacela King mlethe uZandi Khumalo, siyacela King mlethe uKhuzani, mulethe ulaxapha, mlethe usibanibani mlethe uTshatha. Angikwazi ungakwenzi lokho mina. Mlethe mlethe uSibu lapha kuzalo, uSibu lapha kuzalo, uMajosi bathi mlethe. Mase kukhuluma abantu mina mase kukhuluma abantu mina, uyabo, ngilalela abantu mina ngicishe ngifane nezinhlangano zepolitiki, uyabona, bengabe sebethi abantu siyakuthuma ukuthi hamba uyosimela emphakathini, ukuthi lapho kuyashisa noma kuyabanda noma kanjani, mase uthunywa abantu nje funeka uye khona, uyabo. So ukuthi omunye umuntu uyathanda or akathandi, foko lapho, uyabo. So ngenhlanhla ke mina nginepower ke mina, ngiwona inhlobo le, angiyona inhlobo evela isabseke mina ibisiyadikiza ithi, ngoba mangabe ngenza into ngisuke sengiyibheke ngokwasemhlabeni, sengiyibheke ngokwasemazulwini, sengiyibheke ngokwasemphakathini, angihlomeki. Futhi mawuhamba nami awusoze wahlomeka, because mina ngiveza lento ezama fact eziphethe impilo. Khona izinto eziphethe impilo ezikwazi ukuprotecta kuma scammers, ngoba khona ama scammers la akovuzile nje agade ukuthi umuntu ubeke waskemeka. Buka nje khona enye inyanga eyake yangidelela ngesinye isikhathi kwimanje ingaphakathi lapha ya eDurban Central iboshiwe lenyanga le2 ingaphakathi, kodwa ama scammers ngaphandle sebekwazile ukuhack inamba yakhe yocingo, bakhuthuza abantu ngenamba yakhe, bahacka ngisho uTikTok wakhe, bapost izinto abayithanda kuTikTok, angithi manje abakwazi ngoba baveza amavideo amadala, abakwazi ukumshisha into abafuna ukuyisho, bagcine bebhala ngamagama kugcwala iscreen, umuntu usho lento afuna ukuyisho ngokubhala, ngoba ngithi uyascammer. Khona ama scammers bafethu, and ubona ama scammers noma yinini ahlale ezosupporta umuntu oskemayo, noma yinini. Uyabona nje kwimanje mawuzwa izinyanga zisupporta inyanga iskemayo, okwazi ukuthi nenyanga isupporta leskemayo nayo yinja yescam, inovalo ukuthi maqedwa ngalo kuzovela nami, isithandazela ukuthi akudilwe nalo kungaqedwa nalo, ngoba kuziwa kuyona nayo yinja yescam. Ungaboni izinyanga zisabothana okwazi ama scammers kulento yokuphilisa abantu. Baba, uthatha isinqumo wedwa, ufunga wedwa ukuthi uzobamela abantu, usebenza ngedlozi nangamandla aqondene nawe. Ayawini mawufunga uthi ngizomamela abantu, ubamela kumnandi, ubamela kubhlungu, ubamela duba, ubamela kushisa.
awukholide nabanye abantu ukuthi hayi ngoba mawufungile phela abantu bayathandaza abantu phela abantu banamadlozi phela abantu banoNkulunkulu abantu uma ngabe wena ufunga ngokwasemhlabeni nangwasemazulwini ufunga ukuthi labantu ngizobalwela bona namadlozi abo yabona mase ngena kule ndaba lekakheli khumalo ke bafethu contact wisinqumo into esengibona kubantu abantu abazi ukuthi yini isinqumo abantu abazi abantu bavele bathatha inqumo aphinda umuntu isinqumo asibreak kalula kanjalo contact wisinqumo uyabona mina njengoba ngithatha isinqumo ngibambisene nemanagement ehlela umcimbi lo lapha ya eMoses lo lapha ya kumakhanda dam King Bhaka Music Festival ngasithatha isinqumo ngathi beside everything ngiyalazi mina idlozi elihamba nokhuzana amandlalo ngiyalazi futhi idlozi elihamba negcoka amandlalo ngiyalazi futhi idlozi elihamba noZandi Khumalo ngiyalazi futhi elihamba noJubjubu ngiyalazi futhi idlozi elihamba noKheli Khumalo wonke lamadlozi anamandla alwa izimpi zezitha azaziyo nezitha zezimpi abangasazi uma sengithatha isinqumo ngathi mina ngoba vele lemhlabeni semhlabeni wezimpi ingakho kukhona inkantolo izona ezikwazi ukucontrol isimo uma ngabe inkantolo ingakasho ukuthi khona uwrong la wena ophilayo awunali ilungelo baba lokuthi uthi sekukhona uwrong ingakasho inkantolo ngoba kulomhlaba silawulwa zinkantolo kufana noma niyingane ekhaya uma umzali wenu engakasho ukuthi ndodana wena uwrong kulo shuthi usa right uma sekufika umzali enikhuza nizingane anomlalela umzali uqinisile kodwa manisaphikisana nodwa yingoba niyazibangela nje ngenxa yomona nabandawonye ngenxa yani nangenxa yokucabangela uthola umuntu ukuthi into ayicabangayo azajike ayenze iphile kanti ngenhlanhla uyicala ngokomthetho wala beke laba senkantolo umuntu nomuntu akavumelekile ukinterferisha entweni ethinta icala awuvumelekile ukuyenza le nto leyo kodwa akuvumelekile futhi ukuthatha inqumo ukuthi akwenzekeni ngomunye umuntu uma ngabe icala lisenkantolo ingakho ngisho even inhlangano esiphethe ANC yazi yahlala phansi ne-NEC ye-ANC yahlala phansi bavumelana ukuthi guys ngoba vele umuntu bengabe engakatholwa enecala usuke emsulwa kodwa thina ngokuthi iningi corruption eyenzekile ezizama ukuyilungisa asivumelaneni ukuthi thina njengenhlangano uma ngabe kukhona umuntu olandelwa amacala sizomcela ukuthi ashenqe esikhundleni bavumelana bawuphasisa lo mthetho we-ANC ongasebenzi kwi-IFP ongasebenzi kwi-DA ongasebenzi kwi-EFF usebenza within ubuholi be-ANC bawuphasisa ukuthi beke waqala wathinteke ecaleni sekumele ushenqe lapho bawusayina bavumelana ingakho mawuthinteke emacaleni ANC umuholi banelungelo bathi shenqa ngoba kwavunyelwana kodwa ukwazi mfethu ukuthi uthi ubusinessman uthi mawuthintekile emacaleni awukakagwetshwa akakuthola inkantolo unecala kodwa emsebenzini wakho sebeyacrucify ngalokho umphakathi wangakini usuyacrucify ingakakutholi inkantolo necala akulindwe inkantolo ithi unecala ngoba sekushiya inkantolo sekusho into esilawulayo then ke abantu ke sebezolandela ingakho noma kunesigebengu ngakini esihluphayo uma ngabe senisibambile ningawuthatha umthetho nubeke ezandleni zenu ngoba ngokushaya isigebengu ngokubulala isigebengu wena osibulalile nakuba kuyisigebengu kodwa nawe usunecala sekuzoboshwa isigebengu kuphinde futhi kuboshwe nawe yini ofuna kuyenze wena mawubona ukuthi isigebengu lesi sithathe usibeke emaphoyiseni amaphoyisa ayasithatha amaphoyisa
ayasibopha mase siboshiwe siyahamba siye court icourt ezosho ukuthi lo muntu uyisigebengu ngempela noma niyamsukela ingakho lento yokubulala omama abadala ekusuke kuthiwa bathakathi ayivumelekile ngoba leyo nto uthi umbona umama uyambona kanamali uyambona uyixakekele ngokuthi lo mama unamabhadi aqondene naye in fact uyena lo mama onenkinga uthakathwe ngento ekuthiwa jikelwa yibona bonke abantu uyena othakathwayo uthi noma ehamba uthi wena ngulomthakathi uthi noma ushawa izinkinga zakho uthi ngibulawa yilo mama uyabona kuthi noma kusha indli yakho uthi ishiswe yilo mama uthi uyambheka bethi uyahamba lo mama akakwazi ukuhamba kahle umuntu omdala isono sakhe nje wakhe wabampofu lo mpofu obumbi noma wakhe wathanda ukukhuluma kakhulu so manje zonke inkinga eyishaya wena ngokuthi kunomuntu eduzane oqalekisiwe ukuthi akajikelwa abantu ikhona into enjalo uboshwe ukuthi abakuzonda abantu uboshwe ukuthi aziphele imali uboshwe ukuthi crucify before the judgment uyabona so ikhona into enjalo so mangabe nawe umama baphelile abantu omama bebulawa kuthiwa bayathakatha ngithi mase ngibheka mina Bhaka ngithi ayikho into esikathwa lo muntu benebhadi lakhe nje eyibophekele then abantu bayasebenziseka so ngifuna ukubuyela ukuthi esinye sezathu lezi ngishoyo ukuthi nakuba simkhonzile uSenzo nakuba singafuni noSenzo kodwa umoya kaSenzo awenzeni awenze ukuthi kusheshe kutholakale ngampela the real culprit elambulala then ke agwetshwe lowo muntu noma athwe necala thina ke sobe sesiyayisupporta lento kodwa mawungathi angiphume manje thiwe gqekeziwe kamakhelwane thiwe sisola umfana waphesha komgwaqo sesiyahamba lo mfana siyomshaya simenzani kuzoboshwa thina kodwa sinelungelo ngoba asinayo ishow yokumbamba singumphakathi simenzeni sini hand over emaphoyiseni amaphoyisa azomhand over ejele aqale athi kumgcina kuma cells awe police station bahamba ecourt icourt mayisimshova ejele nakhona ejele akusho ukuthi segutshiwe usagciniwe ngoba usa apply into zamabhili uyabona kuzothi mangabe caca ukuthi ibhili akayitholi elokehleni uyothi mayisecaca ukuthi useyagqoka ke yila esebhekana neminyaka yakhe ke lapho yabo so into efanayo nalebhekene nalentokazi le yakaKhumalo uyabo njengamanje ayikho icourt esathi usibani unecala ngokuthi kodwa uma ngabe uphile emhlabeni kunabantu abahlale bekufisela okubi kunabantu abafuna ungaphumeleli uma ubhekene nenkinga bayasizakala labantu laba basuke bevele bekuzonda bethi akwenzeki nje akwenzeki bathatha ngama emotions kanti good things or great things come for those who can wait come for those mfethu uphatheka kabi ikuchithela indoda yakhe endlini ungathi mawusayisola ukuthi iyacheat indoda usheshe ujaha ukulwa nayo ilindi indoda uyibambe through ama SMS ilinde uyibambe through ufica intombi isembedeni mawusuyibambile thatha isinqumo ngoba isinqumo mawusithatha isinqumo it's something else awusithathi isinqumo namhlanje kusasa usuyasijika mhlambe ngelinye ilanga ngafuna ngifundisa abantu ngesinqumo awusithathi isinqumo namhlanje kusasa usuyasijika awusithathi isinqumo ngoba udiniwe mawusuwehlile usuyasijika ngoba mawuthatha isinqumo kufana nokuthi uyabopha mawubopha ubophe emhlabeni mawubophe emhlabeni kubopheka nasezulwini ukuthi mina ngiqasha uKheli Khumalo lapha ya akusho ukuthi angizwelani nomndeni wakaSenzo ngizwelani impela nomndeni wakaSenzo kodwa anginalo ilungelo lokujaja ukuthi kwenzekeni anginalo lokujaja ukuthi kwenzekeni angilindi court then icourt mayisidecide ukuthi iyabona ukuthi ubani ngoba uzomzonda umuntu kusasa kuvela ukuthi akuyena uzokwenza njani uzombulala umuntu umsola kuyaba 1 year down the line sekuyavela thena unabulala umuntu wrong ngoba le nkinga nanikhala ngayo isaqhubeka iyenzeka nizothini ngempela inkinga some
umuntu ofana noKhele Khumalo uthi akeze emcimbini uyayibhala iposter uyamenshina njengoba mfethu wenza lo mcimbi nawe udom wena mntu ohlela umcimbi awukho in aware ukuthi nje uwenza umcimbi khona abantu abangafuni lo mcimbi uphumelele bayabona abantu ukuthi beke wafika leli artist successfully ngoba bayalibona ukuthi lihamba namandla ukuthi bengabe lithe liyayenza into noma liyayimela into liyayimela futhi sihambe ngayo bayabona abantu abalwa nawe ukuthi akufanele lize leli asemcimbini wakho sebezongena kanjani abantu sebengene ngathi balwa indaba kaSenzo lapho abaqhumana ukuxhumana nomndeni umndeni wona ufuna ukuthi umndeni ufuna ubulungiswa alikho ilanga umndeni wakaSenzo owake wathi akuhloma inkabi azambe ziyohlasela kaKheli ngoba umndeni into oyifunayo bakaSenzo ufuna ubulungiswa ukuthi ingane yabo ishone kanjani ngoba ishonele endlini nayinto abayifunayo bona waba hayi ukuthi bazonde abantu bakaKhumalo benza cha bafuna ubulungiswa bafuna ukuba neclosure ngengane yabo so umthetho ke wenza leyo nto ingakho ngisho umndeni mase kulandwa abantu obona kahle ukuthi hayi labantu kabalandiwe ngempela labantu akubuke ngempela kubantu ngempela ngathi ngoba angathi abantu abavele bathatha abafaka uthi umndeni no asichulisekile ake kulandelwe futhi ngoba kunaleyo nto abanawo ngaphakathi akulindi inkantolo ke ngoba iyona inkantolo ezoqhamuka nesinqumo umphakathi ke wona usuthini umphakathi uthi akuthathwe inqumo before the court kanti yini enkulu icourt nomphakathi yini enkulu uqukaba nomphakathi ayikho leyo nto icourt baba uqukaba necourt yini enkulu icourt inamandla because ayichemi ilandela amaqiniso ngokabantu mina kengibhaka ngokwabanye ngabe ngiboshiwe nje ngokwabanye bengazi ngiboshelwane ngokwabanye abantu mina ngabe ngifile mina ngokabanye abantu ngabe ngiyahlupheka mina nawe la ukhona mfethu mangathiwa kulandelwa abantu abanomona la ukhona mngani wami ngaba usasebenzi la ukhona ngabe kade waxoshwa mangathiwa kuya ngeemfuno zabantu mangathiwa kuya ngeemfuno zabantu ngaba usathandana nale ndodo othandana nayo ngabe kade nahlukana mangathiwa kuya ngeemfuno zabantu mfethu ngabe le moto ohamba ngayo la ukhona ngaba usahambi ngayo uma ngabe empilweni uthatha isinqumo masuyasijika usukujabulisa labantu ekade vele belwa bethu ungaphumeleli ngibonile mina impatha zabahleli bemcimbi laba abavele nje abangazi fokhona kusuka abantu abanomona abahambisana yabona nama competitors wabo azothi asimfuna ubani ezemcimbini nawe ngempela usuyakhansela ukhanselishwa ukhanseliswa zinyoni ha ngeke baba uyabona mangathiwa ngoba phela imicimbi iba namaphoyisa kugadiwe kune security cluster ela uyabona kunama bodyguard ala kuqhamuka abantu bethi bazothi sifuna ukuhlukumeza lo muntu ozemcimbini event organizers inelungelelanele lokuthi liqhumane nomthetho noma lisebenzise security ukudila nalabantu abazo-invader la mina angeke baba khohlwa baba ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini into esengiyishilo isuka injalo nje into ekumele yenzeke ufunize ngumthetho kodwa into engakwazi ukungena iphazamise baba makufika amaphoyisa efika ne-warrant of arrest athi sibanibani sombopha noma kuthiwa isigole esinjani khohlwa baba amaphoyisa baba bephethe i-warrant of arrest abopha ngisho esontweni akubopha ngisho ungaba nezingane zakho masekhona i-warrant of arrest ngoba lapho kusuke sekubhekwe wonke ama-angle kwathiwa lo muntu uyadeserve ukuthi aboshwe ngo-1 no 2 no 3 or 4 akayiphakathi so manje vele kusuka inyoni izothi usibanibani akangayi ngoba buka nje ukuthi usijiva uqhashazwe kanjani usijiva waswela umuntu ozomkhulumela usijiva laphaya ngento okubona ngisho ingane encane ukuthi kwenzakalani laphaya waqhaphazeka usijiva abantu bakhuluma namhlanje abantu bayayisola namhlanje buka
sibuka nje odabeni luka Babes noMampintsha abantu sebekhulumile bathi akuvala umusic kaMampintsha akwenze bekhuluma isono bengayazi impilo ephilwa uMampintsha nephilwa uBabes uma sebendawonye kwathi bese bethi hayi thina besenza ingoma baqala abantu dlengelele baba zidididi. You don't interfere kakhulu odabeni olungekho into esebenzayo madoda kulomhlaba esikuona kusebenza umthetho and la ukhona mfethu ngiyacela umthetho uhloniphe ngoba uyokusiza bengabe enkingeni uyogweba futhi if wrong ukuthi ubani umthetho uyogweba bengabe wrong. So nje ingakithi mina ngisayibuza labahleli kade beqasha ingane zakakhumalo kwathiwa khansela nabo sebeyakhansela kuthiwa ikhanseling bani culture nabo sebeyakhansela zidididi lezo zabahleli babo azikwazi ukukhuluma zihamba nomoya ngoba abanye abantu bangakhuluma ngenxa yentukuthelo abantu bakwazi ukumasha mfethu bavala imigwaqo ngoba bazi bafunani bafuna lento abayifunayo bafuna amahamsi bafuna amanzi bafunani uma ngabe umuholi ohlakaniphile awujaki ngoba siyanibona nizitha before how lishe la thathi buka ukuthi kahle yini kumele yenzeke kulindwe icourt wonke umuntu even nathi silinde icourt silinde icourt nathi ukuthi izothini icourt ngoba mina ngoka kamoya sengiyibhekele indaba ngayibhekisa phansi ngayibhekisa phezulu ngayibheka le ngayenza yonke into ngayibheka ngathi hayi ngingakwazi ukubaqasha ngaphandle makuthiwa ipower yami ithe no abangezi abalungile kodwa ipower yami itheni ithe kulungile abese qedi kanganikwa ama details ukuthi why kufanele bese abantu bamakhanda bathi siyabadinga yabo lathi liyabhala isolezo kade ngibuka nje kwisolezo online libhalile ukuthi ngempela kobe kunendumezulu kuzukhela ikhumalo kwiKing Bhaka Music Festival eMidi Ilovo abantu bathi siyakhona sifuna ukuyobona performer ngezwe limtoti yabo abantu uyabo nje ifunga ufunda ama comment oselezwe ufunda ama comment yila uzobona khona ukuthi abantu bayayifuna lezi ingane zakakhumalo kodwa kunabanye abantu ke abangahlakaniphile abafuna ukusebenzisa isimo sika Senzo ukulwa izimpi zabo zomona zinja mina ningangibuza noma ingane mina awukwazi ukusebenzisa ngoba kuyimanje khona abantu abafise ngathi le festival engiza nayo engathi ngangaphumelela nishaye phansi bafana bami kwashunqa uthini everything kusasa nje ngiyakhona ngoba ngilive le damini lo muze nguvezile kuqala inyanga lesiphethayo ngithi ngiyawuqala ngiyawakha ngifuna sowubheka kusasa ukuthi uzobe usungakanani ngizokwenza live kusasa le eMidilove ngizokwenza live nginikhombise ngithi lo muzi kuqalile kuqala inyanga iphelile inyanga manje naku la usukhona hayi umuzi imizi engiyiqalile izindle ezu3 engiyiqalile nje bhu kuqala inyanga ngizonikhombisa kusasa ukuthi sezingakanani ngizonikhombisa uthini ke wena kodwa inqwaba mangase kuthiwe njena hayi uKing Bhaka lo mcimbi hayi ngathi kunenkinga hayi ama sponsors wala ngenhlanhla angikwenzi ngama sponsors lo mcimbi mina ungibheke kahle mina funa mina ukwenza umcimbi ngisatsheswa kuthiwa ngesikunike le mali mawungawenzi u1 no2 no3 no4 fusat wenza ama sponsors mina inkosi emhlabeni ngindodana mazulwini imina baba ngiyinkosi mina imino supporter abantu lemhlabeni imino support ama politicians ukuthi abe nokhetho oluphothuli ngo2024 abe nokhetho oluzoba fair ngo2024 mina simino supporta izinto lezo mina ngekho kule level yobhatom angikho kule level yengane mawunyanya futhi fuset ngeke ngize ngizwe ngempatha mina fuck off imina baba engithi lezi inkingo obhekene nazo mfethu ongazazi azixazululwe imina engithi lezi izilwane ezilwa nawe siyaziqoba manje ngomakhandakhala imina engithi umakhandakhala uhambo uma ngabe mfethu unomakhandakhala is not like buying products ozothi ngelinye ilanga hayi ayingisiza uhambo ngoba izinkinga zakho
zi-accumulator usuku nosuku. Ezinye uzeqa endleleni, ezinye emgwaqweni, ezinye emsebenzini, ezinye bayakududula, ezinye ngixabana nodwa, ezinye into oyisebenzisile ziyakujikela, ezinye ujikelwe isithandwa sakho, ezinye ujikelwe inyanga yakho, ezinye bukade wenziwa isilimi inyanga yakho. Yonke leyo nto leyo iphezulu kwamahlumba ami. Okwakho wena namathela. Namathela. Mangabe ngena nje uthi yangena inkosi yethu. Sesoba bhuqa. Mangabe ungangazi ukuthi ngubani mhlawumbe uyaqala ukubona ivideo, igama kuBhaka isibongo wanzama bathi ngikhambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta upha kudangwe yini nginqone ebhuqa imizimba bafukazana ngotholodwa likamentshise thuluza ngami nalo befuthi ensimini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngulogwadogwadwa ikhulule nguvuka amakhanda indlondle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame ningasho ubusika nehlobo siphethe singabonakala singena khona kodwa siyabona la siphuma khona engcwele ngaphupho sigujana bephupha amihla namalanga babaqedile abantu. Ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanya ofokofo fusek ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakela baba. Gcwala akekho umculo yogibela stage engayiphethe imali yakhe. Ngakusho lokho namanje ngisakusho akekho umquli oyogibela kule stage esingaka esiwubukhazikhazi engizobungaza abantu ngaqasho oxhwanele ebhaca ngaqasho ombuzeni ophuze khemesi onyone emhlophe omayelo boni madoda obuse lapho laqapha othosele kansela Jumbo, Kokama, Khuzani, Aibo. Ayisuka man, suka tatu goto, neymepu, sbuwo zalo, kini shlandu, PK bingelela mdonto ngadonse. Uzongithini masenginje mina? Kubona bonke akekho yogibela stage engayitholile imali yakhe. Tholile imali yakhe. Wothi uphambi uphezulu nje lobe futhi iphakethe. Uthi uqala kwezinto oyenzayo bekubona abantu ugquma ungabashiya awungabashiyi ngoba unekhono ungabashiya ngoba contest ephaketheni. Kimpa kuthembeni kangaka ukuthi akho umculo wakhe alalela la baba. Asisebenzi ngokuthi kusazophela inyanga ngisazobala kuzo approvewa iorder number ayisuka leyonto inabantu bayo. Inobantu bayo ngoba idlule ezandleni eziningi imali kaHulumeni kufanele ibe njalo kaHulumeni kodwa hayo soma business thini ke kumina lapho ukhona ke we tshela mina hayibo waphela mina into ngiyibuka ekuthiwa mina into makuthiwa isicwacwa mina myself ngeke ngisondeze into eyisicwacwa duze kwami ungaboni mangithi umuntu akeze ngibe mina ngimhlophe nginje. Ingoba leyo muntu akanasi isicwacwa ocabanga ukuthi wena unesicwacwa ayikho leyo nto leyo baba. Even nakamaskanda ayikho leyo nto leyo. Ngeke ngisondeze izibhadi mina. Ngona impatha phela mina. Awona impatha mina. Kunendaba nje madoda. Safuna nje ngibize nje abantu bezongi-interviewer beke bangibuze ngalezi zinto engikhuluma ngazo beke bangibuze. Yabo. Beke bangibuze. Ngoba mina hayi ukuthi angikaze ngibuze esigodlweni ukuthi kwenzakaleni kahle ngokufaka Senzo meyiwe. Hayi ukuthi angikaze ngibuze esigodlweni. Hayi angikaze ngibuze. Buzile mina. And ngeke ngiwakhiphe wonke ama details engiphendule esigodlweni kodwa okuncane ngizokukhipha. Ngibuzile mina. Ngathi inkinga labantu abasendlini mabethi khona umuntu owangena bane sure ukuthi owangena. Uyabo? Kwenzakalani ngale esigodlweni? Kwathi hayi into eyangena baqinisile abasendlini mabethi khona abantu abangena baqinisile yini eyangena kanti kwangena izilwane. Uyabona mfethu bengabe ungakayazi lento ukuthi khona ukuthi uthulele endlini ubone kuvuleka isicapha ubone kungathi khona umuntu ongenayo uzwe mhlawumbe umuntu phezulu kwathiwa lana into eyangena kwangena izilwane ziwumfanekiso womuntu
Mawungakaze mfethu umbone umuntu engena ezolala nawe embhedeni kuumuntu uze uqede uyiqede inkonzo yekamelo kanti akuyena umuntu into engekho isilwane kwangena isilwane. King Bhaka izilwane pho mangabe singena isibhamu zasithatha makuthiwa isilwane mangabe sokushaya isilwane sisebenza ngento ekhona ngaleso sikhathi. Uma ngabe kumele wena uyabona angeze kanje lethi ngichaze kalula. Uyabona ukube iphoyisa ube ukapteni uze unkosikazi wakho naye ukapteni uze kuthiwa ukapteni nomkakhe bebelele kwangena umuntu ngewindi wathatha isibhamu sakapteni isibhamu sankosikazi namafoni kakapteni waphuma ngewindi belele ikhonto enjalo abacabanga angezwa lutho lo kusuke kwenze njani pho King Bhaka kusuke kungene isilwane lapho baba uthanda ungathandi ngeke uze uyibone ungagcina ngokubona ngathi ithunzana bese umzimba uyasinda ungavuki noma futhi uzokumele ufe kungasetshenziswa imoto ehamba wena isilwane esingene emotweni mase sidida umqondo wena uyithatha imoto kuthi pheze uyifake ehlathini nakule issue le kwangasetshenziswa kule issue kwangasetshenziswa lezilwane ngoba izilwane zangena zingeniswa yini izilwane yayinkulu kakhulu impi yayikhona kwangasetshenziswa abafana abayidlulelayo umfana ezoxokozela athi uyalunguza abone kanti usengene umoya wesilwane kwangasetshenziswa umuntu ongaphakathi makhonophethe isibhamu zingene izilwane zihlwitha isibhamu salo zidubule kwangenzeka noma yini ingaka ngithi lento izingatatazelelwa ngoba lento inilwane into eyenziwe isilwane wena umuntu okade ukhona lapho umqondo uyahamba uma uthi ufuna ukukhuluma into ongayazi uyahlanya ekhanda wambona umuntu ehlanya baba akhulume into uthi uyambheka ukhuluma lo muntu awumuzwa kodwa uyakhuluma usuke sehlanya leyo muntu loyo mangabe into inesilwane phakathi baba ayibi normal kube ngathi iya ngapha ibuye ijike ibuye ngapha ijike ishone phansi ijike ibheke phezulu ngoba yini ilawulwa izilwane esuke zingenile zilawule zize zilawule ngisho labantu abasendlini zilawule ngisho abantu abeza kwisini thola ukuthi umuntu uza kwisini honest iphoyisa malifika lihlabula umoya wesilwane lenza amaflop nale ngeke wachaze late mina nje mangabe ngibona le case ngibona amaphoyisa ekhuluma ubotha ayibu nawabona manje ukuthi ayibu kwenzakalani le yasini ingoba athwebuleka emqondweni enza nathi izinto angazazi eselawula umoya wezilwane ezingenile abasendlini babona ngena abantu bona kanti ngene izilwane kodwa ngichaza ngokwakamoya yake sengathi translator one day mase ngilethe emhlabeni umoya lengichaza ngawo ngenhlahla abantu abaspiritually uplifted they are going to get what I'm trying to say ngoba bayazazi inkinga lazikhona baba ngabe khona ukugwazwe yiphala likulimaze ubanjwe inkunzi yiphala ongalibonanga liqhamukephi kusuke kuyisilwane lonto isilwane awulindeli into enentshebende isilwane kuyenzeka sometimes kube umuntu ombuke umuntu kanti akuyena umuntu bazokhumbula abakhulela emakhaya wawuke uthi uhambe ebusuku umbone umuntu kodwa ikhanda lakhe awuliboni liphele laphi ugqoka into ezimnyama noma ezimhlophe noma enjani lowo muntu angakubamba ngisho inkunzi leyo muntu loyo icase yakhe vele iphele nje ithi izilwane zisebenza ngento esuke ikhona ngaleso sikhathi zisuke ziqhamukapi kusuke kunomsindo omningi abanye baye enyangeni abanye beye entweni zabo bezaba ukuyena ibise ziyashintsha into ezithathayo zibe zilwane mase zisebe fana ukusulwa nonkosikazi wakho uyabona lento uzongizwa khona isikhathi uthi niyala nonkosikazi kanti lento enilwelayo hayi ngoba impi isaphakathi kwenu sengena isilwane kodwa lese siumoya hayi sibonakalayo zihlukene nazo khona izibonakalayo khona lezi umoya mangene ezumoya zifike ingene enkosikazi wakho ngisho ndoda ungazama ukuchazela umngakho into eyenza sense ngeke azayizwe zothi yakhuluma nje hayi baby lalela sithanda sami hayi wena njena hayi baby bengeyona intombi leyana angithi uAmanda loya hayi wena yabo uthi uyachazeki
ngoba usengene umoya. Omunye azabheja amehla bebovu, omunye abenjeya uzusho ukuthi ayingeke. Angikwazi nje. Siyangena nasendodeni ibe aggressive indoda isuka igxuba indoda imbamba umkaya ipheka amehla abovu umhlinye isuka isingenwe isilwane ngaleso sikhathi. Mawungenwe isilwane sizothi mase siphumile baphinde futhi nabantu bazwane okade evula icala ngoba kunomsindo mase siphumile isilwane usehamba yasula icala sebeyazwana bathi abantu phuma kulomuntu akuphumeki kuwena ngoba yindawo unesilwane senza umsebenzi mase siyaphuma mase siphumile mase nibuyela kuma sober minded enu anikwazi ukuhlukana kodwa masibuya ama chances ukuthi manje lokhu nidlala umdlalo niyaxabana siyaphuma siyangena nizogcina nibulelene ngoba isilwane siphila ngegazi. Siphila ngegazi. Uma ngabe mfethu ungangizwanga into engishoyo uyongizwa kodwa ngelinye ilanga. Uyongizwa ngelinye ilanga ngoba khona into mfethu ongazuyibuza ukuthi hayibo akho ngisho yedwa umuntu okhulumayo akho ngisho umuntu ochazayo hayi ngoba umuntu engakukhulumi ngoba engafuni wena ongaphandle usober kodwa umuntu owangena kwisimo akekho sober even today ngoba kwa izilwane ezangena ziqhamuka ngendlela ezahlukahlukene. Yabo kodwa ngisho ukuthi kanjani ngichaza ngokwakamoya okwakamoya kuyakwazi ukutranslateeka mase kuze emhlabeni kodwa ke kulimba icourt. Ngiyathanda bafowethu mawufuna umakhanakandi number 0798130260 noma ungu-WhatsApp ngoba siyanqobelana manje. Siyanqobelana manje nawe la ukhona mfethu ngiyacela ukuthi ungabi nomngakho ngoba uyogcina ucathi umngakho lolwa naye kanti usengene umoya wobulwane. Omunye akusona isilwane idlozi lakhe umuntu elikuyena selihlulekile ukubekezelela amaphutha akho livele livuka idlozi seliyayiveza. Ngiyabona umuntu mase kuvuka idlozi lakhe baba akuseyena umuntu loyo mawuthulwa naye ngeke uzuyiwina khohlwa uzoyiwina ngoba uzokwehlisa umoya bese yehla mayehla mase yasuka nomoya obusufikile mase niya understandana vice versa nasendodeni ngokunjalo ungalwi nomuntu mfethu uma kade wenza amaphutha wabekezelela mangabe sefike la icasuka khona ungali okwehlisa umoya ngoba impi yenu isifike la itoxic khona kwase kuvela into engafanele ivele kodwa normally kuba amadlozi noma kube isilwane into eziwu2 leso. Yabo so nje mina engangithi ngingazelwa njengobuso mina ngingazelwa ngobuso mina mangabe ngiyichaza into engiyichazayo ngisuke ngazi ngichazana ngoba ngiyazazi izimpi mina engibhekene nazo zosigutshana izimpi zenyanga izimpi zosima ngiyazazi izimpi engibhekene nazo kodwa khongisha yodwa yokunqoba ngoba yindawo bazi ingane bazini bona ngiyakropa lana ngiyakudedela lana ngiyaskema la ngiyeka la bayadlala bazi ingane kanti akudlala la akudlalwa la. Abantu they've got serious problems. They need a serious help. Uyabona mawusufika lapha edamini kuba khana dam ila uzovuma khona inkunzi ukhimbhaka ila uyosho khona uthi hayi kufanele ukukhulume kanje ngomgqibelo bonke abantu abanomakhandakhanda babe khona ngizoqhamuka nama details wonke ukuthi thina esinomakhandakhanda nawe uzoba nawo before the event siyosebenza kanjani ngomhla ka13 mhla ka13 ngiyobe ngisebenza abantu abanomakhandakhanda abo bebenomakhandakhanda mhla ka13 ngiyosebenza nabo kodwa ngiyosebenza edamini khona ngosebenza edamini nabo kube khona ngosebenza kumakhandakhanda stone nabo kube khona ngosebenza kwiHoly Mountain kube khona ngobasebenza endlini kamakhandakhanda. Yabo mhla ka13 nje mina ngiyacela bandla la ukhona you must bring yourself energy drink and stuff ngoba kuyosetshenzwa kuze kulamule ucisho kuyosa. Then 14 sewusuyafika umphakathi sekuyi festival 14 asisebenzi 14 sobe sijabula kunama cocktail here and there umnandi 14 kuyajatshula 13 kodwa hayi mawunalo ibhuzu ulifake mawunawo ujazi ufake ubaphathe nophaka uyiphathe nekhemchair uliphathe nocansi yabo phathe nje lokho mhla 13 kodwa ke ngumgqibelo ngiyeza nama details ngizokhuluma kakhulu egroupini kamakhanakanda ngofika sekuyi highlighter la kodwa Saturday egroupini kamakhanakanda ku WhatsApp bonke bayazi labo ngizongena ngo8 ebusuku ngizochaza ama details ukuthi kobe kwenzakalani 13 kogqokwa kanjani ngoba makusetshenzwa kuba ne dress code yakhona kogqokwa kanjani makusebenza koba njani kodwa ngiyanitshela
uyobona ngoke ngiphonse nje edamini ngoke ngiphonse inkukhu edamini siyibulale soyibulala inkukhu siyiphonse edamini khonto oyibona yenziwa inkukhu edamini sifile khonto oyibona ngithi anginike iclue nje manje ngoba emazulwini ihlelwe yonke into ayikho into ezophazamisa baba uNkulunkulu anibusise lana ikhona amadlozeni aphakame kakhulu naqala inkinga enibhekene nazo uNkulunkulu namadlozeni awahambe phambili azixazulule namhlanje awusabehave njengomuntu obubehave ngaye ngenyanga ezidlule ngoba usuthola uKingBhaka manje azi mfethu ukuthi empilweni uhambo and lapho uhambo luye nqobeni uhambo lolu akekho umuntu seloku nje wabakhona umakhandakhanda ayikho report yakuyafika kwathiwa khona umuntu onomakhandakhanda oshonile akho ngisho oyedwa okuthiwa nje awu unomakhandakhanda saye emngcwabeni umuntu onomakhandakhanda wake wezwa wena akho ngisho yedwa lokho waqala umakhandakhanda sine group baningi abantu more than 700 kuyaphezulu egroupini strictly laba banomakhandakhanda there are more than 700 akho ngisho yedwa okwathiwa awubandla lehlangana ngehlanga usedlulile ubani emhlabeni ngoba yindaba we don't die easily nomakhandakhanda don't die easily izimpi ziba khona kodwa ziyanqotshwa phela into ebalekile ukunqoba baba ngoba ngenkathi ufuna ukukhuphuka ngokwesikhundla emsebenzini ukhuphuke ngokwempilo ngokwakho umuzi ngokwani lapho usuya kwi next level yempilo mawuya kwi next level khona ama forces angafuni unyuke akudonsela phansi afuna uhlala umele la ukhona khona abantu abafungile empilweni yakho uyathanda uthandi umuntu nomuntu unabo abantu abafungile abathi ngeke udlule la ngithi mina full sack lezo zidla ngeke ilunge bona bakhandakhanda full sack ziyofuka seziyeke siyaphezulu thina baba yini bafethu ngithanda kakhulu ule thanda awu ngeke mase sibabhuqa ngithi ayibonje even nansi lokhuzana uthi ololodwa lamentshisi uyalibona liyakhombisa ukuthi kuyasetshenzwa lapha angithi uyalibona nanto dlalwa akuyontelezi le udaka lolu akuyontelezi udaka lolu khombisa ukuthi kuyasetshenzwa kudlalwa buqa imiza abafokazana ngotholodwa lamentshisi thuluza ngahambi nalo ngilifice ensimini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abane ngunogwadobhatha ayikhulule kufoka amakhandakhanda ngidlondle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana mengasho ubusika nehlobo siphethe singabonakala amanzi lengena khona siyabona lephuma khona engcwele ngaphuphi ozibhutshana bephupha amehla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyawo fuck off usak engizwe ngempa